Nangu umntwana wakho Nkosi wayithathela nesinqumo sokuthi yena ke usefuna uba iKaizer Chiefs. Awumdalanga enjalo baba, wena wamdala nje uthi wabe umuntu. Yena wayithathela isinqumo sakho ukuthi ufuna uba iChiefs manje yena. Akazi Nkosi noma ke usengamsiza yini nakulesi simo, noma uzothi mina ngidalelanga ukuthi uba iKaizer Chiefs. Ngangithena mina yiba umuntu, wena wafuna uba umuntu oyiKaizer Chiefs. Bakhala abantwana bakhe endaweni zonke. Inkinga yabo nje angazi. Yabo nje awucha ingafika ihlale ku-number 1 ukuthi ngumzuzu wokugcina masiyabheda. Awu angiyazi nokuthi njani. Yabo manje ayikho lento abayidlalayo. Buka we. Mfethu yazi ngeke yazi angiphoqa iChiefs. Ngingafike mfethu ayibo mfethu namhla phela beko lamanqamu kwaphela nje ngayiSundowns ayibo yayithathela nje. Mina mbuzo siyini iChiefs kade iyenzeleni ukuthi bekore. Baba. Angizikhaleli mina ngikhalela abantwana bakho. Abakwazi nokukhuleka kuwe ngoba fanele bethi ugcoba ikhanda lami abafutha bethi indebe yami yachichima. Ayisekho indebe baba. Ichichima manje le kude. Kuma Sandawana.